Sawubona, igama lami nginguDade Joy Thomas. Ngiyisazi esiphezulu kwezokwelapha inhliziyo kanye nokwelapha ugesi wenhliziyo e-Apollo Hospital eVanakkaraman. Namusha ngithanda ukukhuluma nani mayelana nokwehluleka kwenhliziyo. Njengoba ningenzeka nazi, India iyizwe elinabantu abaningi kakhulu abanediabetes kanye nocinzelelo lwegazi oluphakeme. Futhi konke lokhu kuholela ekuhlaselweni yinhliziyo, kanti lezi zihlasele zenhliziyo zingaholela ekutheni isiguli sibe sesimweni sokwehluleka kwenhliziyo lapho umsebenzi wokupompa wenhliziyo wehla. Futhi lokhu kungaholela ekufeni okungazelelwe kanye nokwamukelwa okungalindelekile ukwamukelwa. Kukhona izindlela zokuvimbela lokhu, futhi indlela engcono kakhulu yokuvimbela lokhu ukulalela izimpawu ezilula ezifana nobuhlungu esifubeni noma ukuphefumula kanzima. Bese uya kudokotela ngesikhathi esifanele ukuze sikwazi ukwenza i-angiogram, bese senza inqubo edingekayo engaba i-angioplasty noma ukuhlinzwa kwe-bypass. Ngakho-ke, uma uvimbela ukuhlaselwa yinhliziyo, uvimbela nokwehluleka kwenhliziyo, futhi lokhu kungaba into ebalulekile kakhulu kuwe. Sike saba njengamanje sinemithi eminingi yokwelapha iziguli ezinehluleka kwenhliziyo. Sinemishini yokuhluleka kwenhliziyo, ama-pacemakers e-desynchronization nama-lest, ama-defibrillator afakelwayo nokunye. Indlela engcono kakhulu ukuvimbela lolu hlobo lwezifo futhi sibone ukuthi sinempilo, sinenhliziyo enempilo futhi ngenxa yalokhu, thina kwa-Apollo Vanakkaram sizohola indlela ngokwenza lokhu kuhlolwa kwenhliziyo kwe-Apollo. Futhi lokhu kungakusiza kakhulu futhi singakuvimbela ukuthi ungaweli esimweni sokwehluleka kwenhliziyo.